Isihloko sanamhlanje sizobheka ukuthi wakheka kanjani umntwana esibelethweni. Ukwakheka komuntu kuqala ngomcabango emqondweni. Njengokuthi nje mangabe uqeda kusinelwa abadala basuke sebebhekile ukuthi kuba khona umzukulu ekhaya. Kusho ukuthi bobabili ubaba nomama bayakhala ukuthi babe nomntwana abazomletha emhlabeni. Ngenkathi kwenzeka lokho-ke bese kuthi uMdali uyabalalela bese bahlelela ukuthi bazothola umntwana ozoba njani ozofitha isimo sabo. Kuthatha-ke isikhashana ukuthi umntwana aze afike emhlabeni. Ngenkathi efika emhlabeni umntwana ilapho afika khona kumawakhe kuthathe izinsuku ezingamashumi amane kumuntu onormal, ukuthi lowo onesiphiwo esithe xaxa ziba 42 iy'nsuku esahlupha nje hambe efuka nokuthi uzobambelela kuphi. Ngaleso sikhathi uma umntwana unakho akuzwayo ukuthi akazizwa ngokuphelele, avuke ekuseni uyothi umuntu uyaphalaza, akamnandanga. Kusuke kuqala-ke lapho ukuthi kuhlangane isoul, umoya nenyama, bese ezwa ubuhlungu ngoba phela isoul isuke ezulwini pure, ayina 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 ayinakungcola. Uma izohlala emhlabeni emnyameni isalo ukuthi le ndawo engize kuyona angiyazi, and at the same time njengoba isuka umoya la uvela khona, kufuneka uma ufika esiswini ukhohlwe obekwenzeka ezulwini ngoba isifikile manje izophila emhlabeni. Kodwa-ke emva kwesikhashana iqale-ke isoul, inyama isiyadevelopa, isho inyama isiyakheka-ke manje around isoul, umoya lo ongaphakathi. Ilapho esiqala khona sibaleke ukuthi umuntu useney'nsuku ey'mbili kube inyanga, kuqhubeke kuye phambili. Kusho ukuthi lolu hlelo luyaqhubeka-ke, kube khona ukungabonisani phakathi komoya oyisoul nenyama leyo efikele kuyona isoul. Ilapho-ke umuntu wesifazane bona aseke bakhulela bazi khona ukuthi uma uvuka ekuseni uba no morning bani bani sickness, into abayibizayo. Isuke lapho kukhona ukulwa phakathi kwesoul epure efikela enyameni esiphila kuyona emhlabeni. Kothi-ke emva kwenyanga ey'ntathu iqale-ke manje isoul, umoya uzwane nenyama, sekunormal-ke manje ukukhulelwa komuntu. Kuqhubeke futhi ukuthi inyanga yesihlanu iya ngokuya iyaconfirma ubudlelwane phakathi komama wengane nani nesoul. Kufanele sikhumbuleke ukuthi isoul ifika iphelele. Isoul ayinawo half, ayikhuli, ayigugi, ayibi incane, isuke iphelele. Ngenkathi isesiswini ilinde ukuthi kudevelophe, ilinde ukuthi kukhule umzimba, amehlo, izandla, amakhanda, yonke into. Isoul njengoba iphelele yona ilinde lokhu okuzoyisiza ukuthi uma singaphandle ikwazi ukuxhumana nabantu. Umntwana-ke esekuma wakhe uyena osuke ephethe. Uma ngabe ethi unina uthandiswa inyama, uthandiswa into ethile, kusho ukuthi iyona isoul ephethe ngaleso sikhathi ngenkathi umzimba udevelopa enganeni. Kusho ukuthi-ke during the period umuntu wesifazane ekhulelwe, isikhathi esiningi usuke econtrolwa ubani? Isoul. Isoul-ke lapha esibelethweni sikanina isuke izwa yonke into eyenzekayo, inemizwa, yonke into eyenzekayo ngaphandle. Umama mephatheke kambi iyakuzwa lokho, umama mejabule iyajabula nayo. Ngisho umsindo, uma kukhona ihlala endaweni enomsindo kuba khona ukuphazamiseka kuyona, ngoba phela njengoba ilaphana esiswini sikanina kufana nokuthi isezulwini, ngoba indawo epure ihlele yodwa. And umntwana uma kumese esiswini sikanina kunesikhathi lapho okufanele khona naye aziveze ubuyena. Isibonelo ukuthi ukuze umntwana aphile kahle kufanele kube khona ukushisa, kube khona amanzi, kube khona umoya, bese kuba khona ubumnyama. Ubumnyama-ke njengoba ku-dark nawe uyazi uma ukhathele mase kushaya ebusuku uyalala uvuke ufresh. Kufuneka umntwana ahlale elele ebumnyameni. Umntwana kufuneka abe namanzi azomsurrounda ngoba ehlale emanzini. Kufuneka kube khona i-heat ngoba wasiyadropa ukushisa kumama, yikho sithi fire, lo mntwana akazukwazi ukuphila. Bese bakhona umoya ukuthi akwazi ukuphefumula. Uma uyothesta ebhedlela Bathi inhliziyo umntwana ishaya kahle, kusho ukuthi lowo mntwana uyaphefumula. So zine izinto ezenza umntwana abe aphumelele emese esibelethweni. Kube ubumnyama, kube amanzi, kube ukushisa, bese kuba umoya ukuze aphefumule. Ilapho-ke umntwana usuke ese-fully developed. Bese kufika isikhathi kumntwana lapho kufuneka aphume khona. Nayo futhi isolo ngaleso sikhathi iphatheka kabuhlungu ukuthi bisihleli la ekhaya sithi yakhile, mase kufuneka ishintshe umoya iye emhlabeni ke manje ngaphandle lapho ingazi khona. Iqala lapho inkinga. Khona eBhayibhelini lapho uKing David owayekhumbula khona esesesiswini sikanini ukuthi noma ngihamba esigodini sethunzi lokufa angiyokwesaba ukufa. Leso sisho usho ukuthi ngenkathi engaphakathi ukhumbula esezophuma ukuthi engabe ngiyaphi. Ithunzi lokufa khuluma ngalo ukuthi uma uphuma emhlabeni awazi ngaphandle uzowamukeleka kanjani, ngoba ngenkathi umntwana ephuma esibelethweni sikanina kufanele ekhalile kuthiwa ukuthi awu umntwana uyaphila. Kuyenzeka omunye aphume angakwazi ukukhala, kufuna bamenze izinto ezithile ebhedlela bese umntwana uyabuya. Kusho ukuthi-ke yileyo period-ke lapho isoli isuke iphatheke kabi ukuthi manje ngiphumela ngaphandle. The moment iphuma ngaphandle kuyaphela-ke ukuzwa nokuhlakanipha kwayo njengoba kade iphethe uma wayo. Siyaqala-ke manje sizophathwa ubani? Uyena umama-ke manje ingane yami fanele yenze lokhu nalokhu. Kodwa isoli isuke ise-strong ngoba phela umntwana akakhuli ngokwanele ukuthi ayizwele izinto noma enzeni empilweni.